Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Uthanda ukubingelela abayingcwele bonke egameni elihle nasegameni elinamandla, igama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. Othi umbhalo, alikho elinye igama esisindiswa ngalo, igama lika Jesu Kristu kuphela. Hallelujah. Yebo amagama mntakababa akhona, ayikuthi awekho amagama. Akhona amagama abantu ababizayo, abantu abakhuleka kuwo, baze bakhuleke abantu nasemagameni wabafundisi, baye abantu emathuneni bayokhuleka emagameni wakubo. Amagama lawa. Hallelujah. Amen. Kodwa uthi umbhalo, alikho elinye igama esisindiswa ngalo, igama lika Jesu Kristu kuphela. Amen. Elithi igama elithi othi umbhalo, igama lika Jesu. Hallelujah. Amen. Igama eliphakeme ukuwandlula wonke amagama akhona ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Amen. Hallelujah. Amen. Elithi lizwi egameni lika Jesu, wonke amadoda wabasezulwini nwabasemhlabeni nwabangaphansi komhlaba ayoguqa. Amen. Zonke, mamela, zonke izilimi ziyovuma ukuthi uJesu uyinkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Uyinkosi uJesu. Jesus is Lord. Hallelujah bayingcwele. Amen. Othi futhi umbhalo bayingcwele, igama lika Jesu alikaphakami kuleli lizwe kuphela, kodwa nakuleli izwe elizayo. Amen. Nalapho igama lika Jesu lisaphakeme phezu kwawo wonke amagama. Amen. Kusho ukuthi ngamagama bayingcwele kuyoze kube phakade igama lika Jesu liloku liphakeme phezu kwawo wonke amagama. Amen. Hallelujah bayingcwele. Amen. Glory bayingcwele. Amen. Linamandla bayingcwele igama lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Igama lika Jesu line authority bayingcwele. Amen. Hallelujah. Amen. Igama lika Jesu linenkazimulo. Hallelujah bayingcwele. Amen. There is glory in the name of Jesus. The name of Jesus, it is the glorious name. Hallelujah. Amen. Amen. The good news bayingcwele indaba ezimnandi. Hallelujah. Gospel, that's what the name gospel means. Ukuthi indaba ezimnandi, ukuthi legama ngeemva kokuba uNkulunkulu aliphakamisile phezu kwawo wonke amagama, walinikeza ebantwini ukuba kube yilona igama esisindiswa ngalo. Hallelujah bayingcwele. Amen. Linikeziwe ebantwini leli gama, igama lika Jesu, ukuba kube yilona igama esisindiswa ngalo, kuba kube yilona igama esiyonqoba ngalo. Hallelujah. Njengoba sengishilo bayingcwele ukuthi kune authority kule gama, kunamandla kule gama lika Jesu. Hallelujah bayingcwele. Elithi lizwi usho kanjalo nomhlabeleli esiqedu okucula manje, ukuthi konke kule gama kuyakhothama, kanye noSathane naye kule gama kwamele ukuthi akhothame. Hallelujah. Igama lika Jesu bayingcwele. Hallelujah. Glory bayingcwele. So the good news bayingcwele, into ekumele ukuthi siyazi ukuthi sinikeziwe legama. Hallelujah. Amen. Mangabe uzelwe kabusha, mangabe awukakazalwa kabusha,
you are missing out mntakababa. Hallelujah. Amen. Kodwa mangabe uzelwe kabusha elakho nawe legama ukuba ulibize ukuba ulisebenzise singagcini bayingcwele ngokwazi kuphela ukuthi sinegama kodwa singalisebenzisi. Hallelujah. Amen. Lithi lizwi bayingcwele kwamele ukuthi lama sibhekane khona nempi lama sibhekane khona nezimo sisebenzise legama sibize legama ukuguqula izimo. Hallelujah bayingcwele. Amen. Glory bayingcwele. Amen. Ake sibone eBhayibhelini bayingcwele i-example yokuthi silisebenzisa kanjani igama bayingcwele. Hallelujah. Amen. Lapha ya encwadini yezenzo chapter 3 if I'm not mistaken. Hallelujah bayingcwele. Amen. Amen. Glory bayingcwele. Amen. Awuke siqale bayingcwele qala nje sibone ukuthi lithi lizwi bayingcwele sakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nesabapostoli uJesu Kristu eyitshe legulu. Hallelujah bayingcwele. Amen. Okokuqala awuke sibone njengoba sakhiwe which means malithi lizwi sakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nesabapostoli uJesu Kristu eyitshe legumbi which means ngamagama sikholwa yizo lezo zinto lezo abaprofeti abazikhuluma abaprofeta ngazo ngoJesu futhi sikholwa yizo zona lezo zinto abapostoli bakaJesu abazifundisa bakhuluma ngazo bayingcwele. Hallelujah. Amen. Ngokuqala mama uthi uyabheka incwadi yezenzo uzothola ukuthi enye into abapostoli ebebayenza bebafundisa bakhuluma ngegama likaJesu. Hallelujah. Awuke sibheke nje bayingcwele lapha ya ku chapter 4 ne asiqaleni ku chapter 4 sibheke lapha ya ku verse 17 and 18 ngamabomu nje 17 and 18 bayingcwele uzobona ukuthi abapostoli bebafundisa abapostoli bebashumayela abapostoli bebakhuluma ngegama likaJesu. So sakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nesabapostoli so nathi namhlanje bayingcwele. Hallelujah. Sisashumayela lona lelo zwi lelo elashunyayelwa abapostoli. Hallelujah. Lashunyayelwa abaprofeti lashunyayelwa nanguye uJesu qobo. Hallelujah. Because uJesu bayingcwele beyangashumayela elinye izwi bayingcwele uJesu. Azange athi uJesu makeza ezulwini eze ne-special revelation bayingcwele. Hallelujah. Bekashumayela lona lelizwi lelo uJesu. Waze wathi uJesu kubaJuda kangakanani anikholwa ngimtshela ngezinto zala emhlabeni. Waze wathi kangakanani mangitshela ngezinto zasezulwini. Hallelujah. Amen. So no Jesu naye bekashumayela lona lelizwi. Angashumayela elinye izwi uJesu. Hallelujah. Amen. Ngizocela iphethe nje ngesizulu angifundele u17 and 18. Izenzo 4 Yeah, uzenzo 4. verse 17. Kodwa ukuze kungabe kusanda phakathi kwabantu asibalaye bangabe besakhuluma kumuntu namunye ngalelo gama. Kezwakala bayingcwele. Amen. Ngalelo gama. Ngicela uqhubeke. Base bebabiza babayala ngokuthi
bangakhulumi bangafundisi nakanye ngegama lika Jesu. Yezwakala bangcwele ukuthi abapostoli bebenzani. Bebakhuluma bafundisa ngegama lika Jesu. Hallelujah. So sakhiwe phezulu kwaleso siseke. Mangaba abapostoli bebakhuluma bafundisa ngegama lika Jesu, nathi namhlanje sizokhuluma sifundise ngegama lika Jesu. Hallelujah. Amen. So ngithe bayingcwele awuke sibheke u12 ne chapter 4 verse 12 ne Verse 12. Ayikho insindiso ngomunye. Ngezwakala bayingcwele. Amen. Ayikho insindiso ngomunye. Ayikho insindiso ngabanye abantu. Hallelujah bayingcwele. Amen. Insindiso ikuJesu Kristu kuphela. Ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini. Hallelujah bayingcwele. Ngezwakala bayingcwele ukuthi alikho elinye igama. Hallelujah. Elinikiwe ebantwini. Igama lika Jesu Kristu kuphela elinikiwe ebantwini. Ngezwakala bayingcwele ukuthi legama linikiwe ebantwini, linikeziwe abantu ukuba kube yilona igama esiyosindiswa ngalo. Ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Hallelujah. Amen. Ngifuna ukuthi ubone le ndawana ethi linikiwe legama ebantwini ukuba kube yilona gama abantu abasindiswa ngalo. Hallelujah bayingcwele. Glory bayingcwele. So sizokhuluma manje bayingcwele ngokusebenzisa legama lika Jesu. Sizobheka example. Hallelujah bayingcwele. Hallelujah. Ukuthi abapostoli bebalisebenzisa kanjani legama bese nathi kwamele ukuthi silisebenzise kanjani. Because linikiwe lisho kanjalo izwi ukuthi legama linikiwe ebantwini, linikeziwe ebantwini. Hallelujah bayingcwele. Ile gama mntaka baba lika Jesu okumele ukuthi mawulibiza legama amadimoni kwamele ukuthi athuthumele bese ayabaleka. Hallelujah. Mawulibiza legama lika Jesu abagulayo kwamele ukuthi baphile. Hallelujah. Mawulibiza legama lika Jesu abadinga iprosperity, abadinga ama breakthroughs empilweni yabo, babe nawo ama breakthroughs, babe nayo iprosperity. Hallelujah bayingcwele. Ngale gama lika Jesu ake sibone bayingcwele ukuthi abafundi baka Jesu balisebenzisa kanjani igama. Lapha ku chapter 3 ne chapter 3 ngicela ungifundele mfowethu. Chapter 3 manje sesiku chapter 3 verse 6. Verse 6. Yeah. Kodwa uPetru wathi, isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho. Hallelujah bayingcwele. Sesiyathola ukuthi la uPetru bayingcwele we understand ukuthi uPetru he understand ukuthi there is something anayo bayingcwele. Hallelujah. Because uthi lokho enginako. Hallelujah bayingcwele. Because we understand uPetru ukuthi legama unikeziwe lo. Because linikeziwe ebantwini. We understand ukuthi unaleli gama. Hallelujah bayingcwele. Ngicela uchubeke nayo. Kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha hamba. Hallelujah. Ngiyezwakala bayingcwele. uPetru ukhuluma nale ndoda ebeyishosha bayingcwele. Elithi lizwi beyihlala ngasethempelini bayingcwele. Icela imnikelo kulabo abaya ethempelini bayingcwele. Hallelujah.
So lithi ilizwi ngelinye ilanga uJohn noPetro bebaya ethempeleni bayokhuleka bayingcwele haleluya bese badibana nale ndoda le ndoda yabacela umnikelo bayingcwele haleluya Amen. lithi ilizwi uPetro waphendula wathi isiliva negolide anginalo kodwa lokho enginako ngikunikeza khona wathi ngegama lika Jesu sukuma uhambe haleluya bayingcwele uPetro usebenzisa igama lika Jesu bayingcwele ukushintsha isimo salendoda haleluya bayingcwele ubiza igama lika Jesu phezu kwalesimo salendoda ukuze aguqule isimo salendoda ngishilo kueqaleni ukuthi mawulibiza legama lika Jesu izimo kwamele ukuthi ziguquke haleluya bayingcwele sesiyambona bayingcwele uPetro ukuthi ulisebenzisa kanjani igama lika Jesu haleluya he is commanding ngegama lika Jesu because kune authority bayingcwele kule gama kunamandla kule gama kunenkazimulo kule gama haleluya bayingcwele glory bayingcwele so ingakho makakhomanda umpostoli Petro ngale gama bese izimo ziyaguquka bayingcwele haleluya saguquka isimo salendoda ngicela ukuthi uchubeke nayo mfethu sibone ukuthi saguquka isimo salendoda wayesembamba ngesandla sokunene wamsukumisa waqina masinyane izinyawo zakhe ehamba egquma emdumisa uNkulunkulu haleluya bayingcwele amen ngithanda ukutshela mntaka baba ukuthi uJesu ngiyathanda bayingcwele lelizwi because there is too much faith bayingcwele in this verse bayingcwele ngiyathanda le verse lithi le verse uJesu Kristu usenjalo zolo namhlanje naphakade haleluya mangabe izolo uJesu ebekasindisa namhlanje uJesu usasindisa nakusasa uJesu usazosindisa mangabe uJesu izolo bekaphilisa namhlanje uJesu usaphilisa nakusasa uJesu usazophilisa haleluya bayingcwele mangabe uJesu izolo bekenza izimangaliso namhlanje uJesu usazenza izimangaliso nakusasa uJesu usazozenza izimangaliso kodwa sikhuluma ngeimangaliso zika Jesu asikhulumi ngomagic sihlukanise bayingcwele hallelujah between the real miracles of Jesus Christ kanye nomagic kunomehluko between lezi two hallelujah bayingcwele glory bayingcwele so uJesu usesenguye izolo namhlanje naphakade bayingcwele hallelujah glory bayingcwele so nathi bayingcwele hallelujah masilibiza legama hallelujah mama sikholwa because enye into izwe ekhuluma ngayo ikhuluma ngokukholwa egameni lika Jesu hallelujah mama sikholwa kule gama ukuthi yilona gama elinamandla yilona gama elisindisayo igama lika Jesu yilona gama eliphakeme phezulu kwawo wonke amagama kwamele bayingcwele ukuthi masilibiza legama izimo ziguquke hallelujah bayingcwele Amen. glory bayingcwele Amen. simonila ngisho bayingcwele umpostoli Petro alibiza legama isimo salendoda saguquka Amen. glory Amen. nakithi kwamele ukuthi kube njalo because lithi izwi bayingcwele iBhayibheli engilifundayo lithi uNkulunkulu akakhethi umuntu hallelujah uNkulunkulu akanawo ama favorites akanawo abantu abayispecial ukuthi lokhu kwenzeka kuPeter because uPeter bekayi favorite kaJesu or bekayi special kuJesu hallelujah lithi ilizwe engilifundayo uNkulunkulu akanawo ama favorites akanabo abantu abayispecial
haleluya bayingcwele Amen. glory bayingcwele Amen. nakuwe namhlanje uma ukholwa kule igama lika Jesu hallelujah Father. uzothi mawulibiza phezulu kwezinto when you command actually what I wanted us to look at is that Peter commanded hallelujah Amen. that man to rise up. So nawe namhlanje kwamele ukuthi uthathe legama bayingcwele hallelujah. Amen. You command situation to change. Hallelujah bayingcwele. Amen. And they will change because uJesu akakaguquki. Usesenjalo zolo namhlanje naphakade. Hallelujah bayingcwele. Amen. Ake sibheke lokugcina bayingcwele hallelujah. Khona la ku verse 3 ne. Njalo ku chapter 3 verse 16. Ubone ukuthi le ndoda yaphila kanjani bayingcwele hallelujah. Sesisummarize bayingcwele sesivala hallelujah. Ngokukholwa egameni layo Hallelujah. Kezwakala bayingcwele. Amen. Ngokukholwa egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Futhi bayingcwele uJesu yabo mawukhonza uJesu bayingcwele. Ukhonza uJesu yena yedwa uJesu. Awumhlanganisi mdaka baba nabanye abantu uJesu. Hallelujah. Amen. Awumhlanganisi uJesu namadlozi. Hallelujah. Amen. Awumhlanganisi futhi uJesu nabaprofita nabaprofeti. Hallelujah. Amen. Glory bayingcwele. Amen. Futhi uJesu awumhlanganisi mdaka baba nabafundisi. Hallelujah. Uhamba yi-one uJesu. Mawukhonza uJesu, ukhonza uJesu ayi-one. Awumdibanisi nabanye abantu, awumdibanisi nabanye onkulunkulu. Hallelujah bayingcwele. Ukhonza uJesu yena yedwa bayingcwele. Hallelujah. Ukhonza uJesu ayi-one uJesu. Hallelujah. Glory bayingcwele. Amen. Praise God. Amen. Because abanye abantu bayingcwele bathi bona abakwazi ukuza kuNkulunkulu. Kungcono ukuthi abanye abantu babayele bathi thina asikwazi ukuza kuNkulunkulu. Kungcono kube abaprofeti, kube abafundisi abasiyelayo kuNkulunkulu, kube amadlozi asiyelayo kuNkulunkulu. Abanye bathi hayi ngcono kube abayingcwele asebashona abo Maria unina kaJesu kube yibona abasiyelayo. Hallelujah bayingcwele. Kodwa lithi lizwi bayingcwele indlela yokuya kuNkulunkulu nguJesu. Amen. Hallelujah bayingcwele. Amen. Glory bayingcwele. Amen. So masisa kuNkulunkulu asizi bayingcwele ngabanye abantu, asizi ngabaprofeti, asizi ngabayingcwele esebashona, asizi futhi nangabantu bakithi esebashona. Kodwa masisa kuNkulunkulu siza ngoJesu ngoba uJesu uye indlela, uye iqiniso, uye ukuphila. Amen. Hallelujah. Amen. Futhi wonke umuntu bayingcwele hallelujah Amen. uvumelekile makafuna ukuza kuJesu. Wonke umuntu uvumelekile ukuza kuJesu ngokuthi usho kanjalo uJesu bayingcwele ukuthi oza kuJesu akamlahleli ngaphansi uJesu. Amen. Hallelujah bayingcwele. Hallelujah. Glory bayingcwele. Amen. So wonke umuntu uvumelekile ukuza kuNkulunkulu ngenxa yani bayingcwele, ngenxa yesiphambano nangenxa yegazi lika Jesu. Hallelujah. Because abanye abantu baye bathi thina sikwazi ukuza kuNkulunkulu because asingcwele. Ngona abafundisi nabaprofeti ngokuthi bona bayingcwele basiyele kuNkulunkulu. Hallelujah bayingcwele. Kodwa issue yobungcwele bayingcwele it has been dealt with bayingcwele. Hallelujah. Mhlazana uJesu abethelwa esiphambanweni, mhlazana lithululwa, mhlazana lichitheka igazi lika Jesu, lithi lizwi bayingcwele lachitheka igazi lika Jesu ukuze sihlanzwe
esonweni. Amen. Hallelujah. So do you see now ukuthi kuJesu kukhona ukuhlanzwa esonweni kanye nokuthethelela kwezono. Hallelujah bayingcwele. So i-issue yobungcwele angeke usafika ngokuthi wena ukwazi ukuza kuNkulunkulu because awusingcwele. Because i-issue yobungcwele say God has dealt with bayingcwele. Hallelujah. Mhlazana uJesu ebethela esiphambanweni, mhlazana lichitheka igazi lika Jesu, kwaba khona ukuthethelelwa kwezono, kwaba khona ukuhlanzwa kwezono. Hallelujah bayingcwele. Which means now wonke umuntu sekavumelekile makafuna ukuza kuJesu ukuthi angeza kuJesu. Hallelujah. Sengivala bayingcwele. Kunento bayingcwele engayirealize bayingcwele. Hallelujah. Mama ngifunda iBhayibheli, ngisifundela nje iBhayibheli. Realize ukuthi kuJesu kukhona konke. Hallelujah. Amen. kuJesu kukhona konke, akukho okungekho kuJesu. Yes. Hallelujah bayingcwele. Mama nginikeza ubufakazi bami kancane bayingcwele. Hallelujah. Mina ngathi mama mangiceda isikolo ngahlala ekhaya for 5 years bayingcwele. Ngingasebenzi. Ngingawutholi umsebenzi. Ngingafaka ama CV bayingcwele. Hallelujah. Amakhampani amaningi bangibize kuma interview, bangibize kuma test, kuma psychometric test bayingcwele. Hallelujah. Kodwa ngingaphumeleli bayingcwele. Hallelujah. Amen. You can name them ama companies abo airport, abo Transnet. Hallelujah bayingcwele. Ngibuya khona, you can name them, ngibuya khona bayingcwele. Hallelujah. So ngaleso sikhathi empilweni yami bengidinga i-breakthrough financially ne-breakthrough ye-prosperity bayingcwele. Hallelujah. Amen. Ngaze ngadibana noJesu. Hallelujah bayingcwele. Amen. Ngarealize kuJesu ukuthi uJesu uyinkosi bayingcwele. Hallelujah. Amen. Futhi yonke bayingcwele into ela emhlabeni iphethwe uJesu. Hallelujah bayingcwele. So when I realized that ukuthi yonke into nalama company akhona because uJesu uyavuma ukuthi abe khona. Kube bengafuni ukuthi angabi khona, bengeke abe khona. Hallelujah. Because yonke into iphethwe uJesu bayingcwele. Hallelujah. Amen. So when I realized that ukuthi yonke into iphethwe uJesu bayingcwele. Hallelujah. Amen. Ngaya kuJesu bayingcwele. Hallelujah. Ngacela kuJesu ukuthi ngidinga umsebenzi bayingcwele. Hallelujah. Ngilokwe ngikhuleka. Hallelujah bayingcwele. Guess what bayingcwele? uJesu wawuzwa umkhuleko wami, wawuphendula. Hallelujah bayingcwele. Amen. Wawuphendula bayingcwele ngephupho. Hallelujah. Amen. Wawuphendula ngephupho uJesu. Wangibonisa bayingcwele. Ngazibona ngikule company le engisebenza kuyo manje bayingcwele. Hallelujah. Wangibonisa uJesu bangibiza. Hallelujah bayingcwele. Ukuthi ngize ngabona abanye abelunga bayithu bangibiza bathi ngize ngizosigna i-contract bayingcwele. Hallelujah. And guess what, after maybe 2 weeks ngibone lelo phupho lelo. Hallelujah bayingcwele. Amen. Ngafumana i-message ekhaya bayingcwele. Hallelujah. Ukuthi abantu bakule company engisebenza kuyo bafoni bathi ngize ngizosigna i-contract. Hallelujah. So ngifuna ukuthi kuwe uJesu uyawuzwa umkhuleko aphinde futhi awuphendule. Amen. Hallelujah bayingcwele. Amen. Glory bayingcwele. Amen. So kwamele ukuthi bayingcwele lithi lizwi sikhuleke njalo bayingcwele. Hallelujah. Singaphela manje. Hallelujah. Amen. Because uJesu uyawuzwa aphinde futhi awuphendule umkhuleko.
and sengishilo ukuthi uJesu akakhethi akanabo abantu abayispecial hallelujah ukuthi ngizobusisa lo ngokuthi uyispecial and then lo akekho special angeke ngimbusise hallelujah glory bayingcwele Amen. lithi lizwe uJesu bonke abeza kuJesu uyabamukela uJesu bese uyababusisa hallelujah so ngifuna ukukhuthaza namhlanje mntaka baba ukuthi siqhubeke bayingcwele ngokukholwa uJesu siqhubeke ngokukholwa egameni lika Jesu siqhubeke nokukhuleka egameni because bayingcwele nasemkhulekweni lisho kanjalo izwi ukuthi nasemkhulekweni kwamele ukuthi sikhuleke ngalo leli gama Amen. usho kanjalo uJesu mawufunda lapha ya encwadini kaJohn usho kanjalo ukuthi masikhuleka sicela ngegama lakhe lokho esikucelayo uyakusinika kona bayingcwele hallelujah because sikhulekile sacela egameni lakhe asiceli ngegama labafundisi asisho kunabanye mabakhuleka bathi uNkulunkulu ngiyakhuleka nasemadlozini wakithi ngiyacela nakhona hallelujah bayingcwele asikhuleki kanjalo bayingcwele hallelujah sikhuleka egameni lika Jesu kuphela masikhuleka egameni lika Jesu kula sizothola khona ianswer bayingcwele hallelujah because uthembisile bayingcwele encwadini kaJohn ukuthi masicela sikhuleka ngegama lakhe futhi hallelujah uyakusinika lokho sikucelayo hallelujah bayingcwele sibonile nakule ncwadi hallelujah bayingcwele lapha ngicela uyiqedelele mfethu lapha ya ku 3:16 isummarize lenkulumo yami bayingcwele level ngokukholwa egameni layo lo enimbonayo nenimaziyo igama layo lamenza aqina Amen. Kuyezwakala bayingcwele ukuthi yini ukholwa negama lika Jesu elaphilisa le ndoda bayingcwele hallelujah ukholwa egameni lika Jesu kanye negama lika Jesu because linamandla bayingcwele igama lika Jesu hallelujah line authority line nkazimulo hallelujah ngokukholwa okungayo kumnikele impilo phambi kwenu nonke hallelujah ngicela uliphinde futhi ulifunde mfelo simamele bayingcwele ngokukholwa egameni layo lo enimbonayo nenimaziyo igama layo lamenza aqina nokukholwa okungayo kumnikele impilo phambi kwenu nonke hallelujah kuyezwakala bayingcwele Amen. ukuthi igama lika Jesu elaphilisa le ndoda igama lika Jesu elaguqula isimo sale ndoda kanye nokukholwa egameni lika Jesu hallelujah bayingcwele nathi namhlanje masikholwa kule gama bayingcwele hallelujah masizolibiza le gama hallelujah bayingcwele masizokhuleka kule gama when we are going to take authority sicommande izimo ngaleli gama bayingcwele hallelujah izimo bayingcwele zizoguquka saguquka isimo sale ndoda and uJesu hallelujah usenjalo zolona namhlanje naphakade Hallelujah. hallelujah Amen. inkosi yomusa inibusise Amen. Hallelujah. We lift him higher, higher, higher. When the praises go up, his glory comes. We lift him higher, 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 and higher. When the praises go up, his glory comes. We lift him higher. When the praises go up, his glory comes down. Amen. Hallelujah. Amen.
ulitholile lokukhuthaza izandla Sindiswa No, no.